kweyiko. Azange. Cha impela nje angase nje ngamthola nje empilweni yami nje sekulokhu ngaba khona. Sengihlulekile impela ngizama nalokhu kweyikoli okungamantombazana abasafundayo. Hayi bavele befuna imali nje kuphela. Bakudla imali. Yebo wethu umuntu uyangithanda ayingikhohlisi mase ngicela ukuthi nami angijabulisa phela noma ngokhisanyana enqaba ukunginika. Enqaba ukunika. Yebo. Manje wena uwile ukuthola nje umuntu osengekakuzwe imali ozokunikeza into oyifunayo. Yebo uzonginika nje engifuna impela. Umthinte kuze kuze. Yebo. Umthinte kuze kuze. Hawu ngamthinta impela ayikho into engangidluli. Nakusasa nami manje ngiyakutholela umuntu wamthinta ngenxa. Yebo kakhulu. Ngeke uhlule lokho. Hawu ngeke kungihlule mfana. Manje ngikuthembe kanjani ukuthi ngeke uhlule lokho ngoba wena umuntu ongakaze wayenza lento before ngithi ucanza akaze walenza before. Oh hayi khona singathi sekwake kwenzeka ngoba ngake ngaya phela kulaba basesitenga laba bethiwa badayile. Okay khona. Hawu ukuhlupheka ungahleki ngampela ngoba leyo nto akuyona into nami ngangenzokuhlupheka kwesimo engibhekene naso. Ngenze yazi lo. Hayi kodwa kwafika kwenzeka. Kwafika kwenzeka. Ngenze yazi lo nto lehambe amadlozi akuvalele imali ngenxa ukuthi manje wena imali ayisebenzi.